igama lami ngugogo Langalibalele nginsizwa kaMaduna. Ubona ngani ukuthi usendaweni ekufanele? Ngizo advise abanedlozi. Ayikho into eyangisiza njengokumamela idlozi. Njengokuphahla ngibuza ukuthi ngiyawuzwa ngiyangibiza kodwa nithi ngiyephi. Ngiyawuzwa ukuthi isabelo sikhona esedlozi. Kodwa nithi ngiqalephi. Uma ngabe uphahla njalo ubacela abantu abadala bazokunika i-direction ukuthi uyapi. Mangabe i-direction ungayitholi iyakumthandaza noma kunyanga ubatshela ukuthi ngiyazi ukuthi kufanele ngithwasa kodwa manje ngicela ungisize uye nami emanzini uyongicela umbono. Mhlambe khona into abadina ngayo eyenza ukuthi bakuhluphekise ukuthi ungaqini ubone la uyakhona. Bayakuphoqa uma ngabe bakubize isikhathi eside unganasikhathi sabo. Bese maso uyothola lapho uyakhona uyothola ngombono uyaphupha noma uthi usaphahla uvele igama orisibongo ngalesikhathi isibongo sivela ipicture lomuntu iyadlala la kuwo so uyazi ukuthi ufanele uyephi. Ezinye zezinto ezibalekile ufuna ukuzazi uma ngabe ufika la wami uthola amathwasa aqoyile bese ngithi kuwe woza ngizakusiza siqiniso lelo awubizelwanga mina asingugobela wakho mina ngifune ungiqele eqala. Mhlambe uyangicela nje ukuthi ngikuthwasise kanti angiphethanga into zakeni. Mhlambe wena ukhumalo kanti into zakhumalo azikho la kaMaduna. Mhlambe umuntu ushabalala into zakashabalala zikho la kaMaduna. Mhlambe ushabalala zikhona zidinga ukuthi uyophahla baze bakubonise mina. First of all abantwana bonke engibathwasisile emakubo angazi. Mina ngazi ugobela makahamba yovakashela kamuntu umuntu ajike sekazothwasa kuyo. Akwenzakala abogobela bayasiphoqa ihlazo. Ngiyahamba ngiyakini mangifika ngibona isimo ukuthi nime kahle. Sengiyasho ukuthi lo mntana ungenwe idlozi. Lo mntana sekayangiphupha nje kusasa mari ngibuye uyoqinisa kulomusa. Ezinye izinto yithi esizimoshela abogobela. Ngoba sabi ngumthetho waMaNduna. Sesenza lokho sikuthandayo. Okunye umuntu uyafisa ukuthwasisa ngoba ukubona ubaba wakho athwasisa ukugobela. Awubizelwa ukuthwasisa. Ukuthwasa akusho ukuthi sonke sizothwasisa. Bakhona abathwasisayo, khona abaqinisa imizi, khona abaphilisa amakhaya nje mawuceda ukuthwasa abantu bashade basebenze kukhululeke nje idlozi vele likhululeke nje ukuthi besifuna umuntu omdala ekhaya. Cha. So asibo bonke abantu ababizela ukuthwasisa, asibo bonke abantu ababizela ukuthi bazoba namathwasa. Because lento ema rape yamathwasa igcina bakhona ngoba usuku ungambizelwa ngaso wakho lo mntwana. Ugcina ulala naye ngoba awumfili, awumboni kumntanakho, awumuzwa. Mina ngingugogo noMaswazi sizwa kaShabangu uthwasela ekhaya izweni laseMagubevini bafuna mhlanje eMagubevini. Yazi ukuze ngizithole sengila kwagogo Langalibalele. Ithi ngithi mhlambe mina ngaboniswa ngiseyingane ukuthi one day ngizogcina sengithwasa. It's whereby ngasokola until ngize ngikhule nga end up sengisi ICU high care. Kulapho ngaboniswa ugogo uLangalibalele ukuthi nangu ugobela wakho. Until ngizofika lapha ekhaya. Thokozani.
usuhlukanisa ngalendlela. Singamandawo yebo sigida umnguni, sigida umndawo. Uma sigida umnguni, sigida ngezange, nyawo, simile. Uma sigida umndawo, sigida siguqa ngamadolo, kulapho kukhona ukufemba khona. Kodwa kukhona lokhu kugida esithi umuntu uyagida idlozi lingekho ukujabula nje nifundisa ukugida. Kulapho ubona nje kuphela othwasa or inyanga zizigidela bajabulile idlozi lapho lisuke lingekho. Kodwa ke kuyenzakala nisacula le ngoma kanti ingoma kagogo wakhe yamthinta bese idlozi liyahlula liyadabuka lapho liba khona. Uma sithi amathwasa ayokhipha idlozi usho kona ukuthi bayobamemeza bayaphahla bababize emalwandle ukuthi basondeze babatshela ukuthi abantu abadala manje sekufike isikhathi lapho siyogiya giyani nami ningene nami. Kulapho abantu abadala bafika khona awuzo ukuthi sekukhona into eyenzakalayo emzimbeni wakhe. Makhehla hlalani kimakhehla amadala esizogiya makhehla hlalani giya nami makhehla kashabale ngiyacela makhehla ngiyacela bakhona uNkulunkulu. Kuchentsha umzimba, kuchentshe nokuphefumula komuntu. Kuchentsha iba khona lento ukuthi ngiyakubona kodwa angikwazi ukuconcentrate, angikwazi ukuzicontrola. Khona umuntu ocontrol umzimba wami. So lokho sisho ukuthi ukungenwa idlozi. Usuke lo muntu sekadabuka idlozi selitshintsha ivoice asithi mhlambe kugida umuntu wesilisa. Ubone lo muntu wesilisa ivoice ikhuluma njengomuntu omama. Siyasithi ungenwe ugogo. Uma ngabe umuntu omama ivoice setshintsha iba njengomuntu obaba sithi ungenwe idlozi lobaba. So kaningi abanye abantu uthola ukuthi isimungulu sedlozi sikhona ithi ngenkathi asedlozi ngakwazi ukukhuluma ngezandla lo muntu wayeshone vele ayisimungulu. So it depends ukuthi idlozi elingene kuwe elinjani.